Majaha. Buka kuthi ngibani lo la ngemva kwami. Hayi bo. Madoda, ubekwa yini la sigodzini? Nami nje ngimangele ukuthi mfana enkosi ufunani kulesigodi. Hayi. Nami bengikhulula ukuthi ngifika. Ubekwa yini la? Futhi nje ngikhumbule ekhaya. Phela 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 lokuba khona kwakho la akusilo licebo lelihle le. Nawe lokhu uyakwati mos. Phela wena ungumfana wenkosi. Akufunakali ngawe lapha nje ngalesikhathi. Uyafihlwa. Angitela ngokutolesa tinkinga ekhaya. Ngitela ukutolesa buthungu. Hayi, uyevakala wamukelekile ke la kaGatsheni. Khululeka, sitakuqeqesha. Kepha nawe nje kudzingeka ukuthi utiphathe kahle. Ngiyabona. Nami nje ngisithe ngibe indoda ngala. Ngubani le ndoda yona? Isitona ngubani? Isithina ngisibiya. Hawu. Sibiya. Sibiya uyabuya. Yazi lo ngiyadibuta ngiyadiphendula ukuthi madoda ufunani la. Eh, majaha, yatukuta kwamadoda kulesigodi. Ubita impi. Uma ngabe khona latholayo ukuthi madoda ulana, sitakwenta njani thina? Ufuna ukuthi simfihle. Ahlaliseke naye, atiphathe kahle. Hayi ngiyakuva. Kepha na uthite ngabe ubone Sibiya. Yathi nami ngisamangele. Sibiya utana lokukhulu. Kona seside isikhathi Sibiya wahamba la sigodini nemundeni wakhe. Kepha kuhlangana kwakhe namabvutha yimbi. Utana lokukhulu ngabe utoshintsha sonke lesigodi unomphelo. Hayi. Khumbula ukuthi Sibiya uhamba isikhathi leside ngakanani. Eish. Sibiya utawubuya ashintshile. Akusasuye lo Sibiya lesatiye. Ya, ey kona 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 seside isikhathi wahamba Sibiya nemndeni wakhe. Ah. Kepha le yimbi majaha. Yimbi le. Hayi sisenkingeni. Hey, mhlolo wami lo. Ubekwa yini wena la? Hayi, khululeka. Khona lokutawula kulenzile. Inkosana yonke yakamlambo. Utosuka enkingeni wena. Wena linza wena utawubona. Ukhumbule. Udlalele ekudzeni nemamfombatane ala sigodzini uyangiva ukuthi ngithini? Uma kusona, ayitala kimi. Mina ngente njani? Wena phela uyinkosana yala yala sigodzini. Kumele umndeni wakho ngiwo lokumele wenteni ukubukele mfati. Hayi, sesitawubona khona. Udlalele ekudzeni njalo ngiyakukhulu. Usalele nanyalo ukahle. Yebo ngikahle. Kumele uvuke ngifuna ukuthuma emfuleni. Lokho imali. Angizizwa kahle. Kepha mina ngitshelanga ukuthi wena uzizwa kahle. Uyakula? Yebo. Kulungile usala ubasa umlilo lapha. Ngisayokha mina imandi. Lo mntwana uyavilapha lo. Uyathi ngiyadibuta ukuthi kungani thathe ukuhamba ngangitshela ukuthi ukhulelwe. Mhlawumbe ukuthola ngasekho phela kulesigodi. Futhi nje ungamsoli ngalokho. Manje uthini Sibiya makabuya? Sibiya ngeke asabuya angulo Sibiya lesatiye. Sibiya sotawubuya angulomunye muntfu. Usho ukuthini manje umusho nje? Ngithi Sibiya ngeke asabuya angulo lesatiye. Usho ukuthini manje utawuyaguquka? Wena nje kufuna ucale nyalo. Ulungiselele tonke tigameko tonke nje tindlela tekuba ngumfati. Sibiya utamthanda nje. Uma ukuthi Sibiya bekamthanda ngempela dzadzewenu, funa nawe akuthathe. Wena sowuyindlovukati. Futhi awusasingiyo indlovukati nje, sowuyindlovukati yesive sonke. Awusengacethe kubasa mlilo. Le Natal nibasa njani mlilo? Sengiyaqeda manje, ile ntuthu egcwele la iyangiphazamisa. Kanti ngiyacabanga la. Ngalenzebe lenzaba lomtshele yona. Kungani makwakhe ashada indvodza emzulu? Eyi indaba ende nje leyo. Umama ushade leya ndoda ngoba akanalutho, le ndoda inayo yonke into. Kungani wena ungakahlali naye? Le ndoda ingithembisa ukuthi uma ngingahlala naye izongishadisa nendoda endala. Kwendakaleni ngaZandile? Zandile, uZandile usohlala le kaNdwandwe, ushadele khona. Kulungile, cedzelela lapho ngifuna kupheka ngakaze kwaba mnyama. Hayibo, emna, ngiva kancane bathi sikejana kuwa sindlule. Hayi ndoda akusuyiloko. Hayi, kepha lengakutshela kona ukuthi dlalela khashane kula mantombazane alasigodini. Tothola usenkingeni. Hayi ndoda kithi, kanti lungiselelo yakhe. Ah, ngifuna kuya ngala ngasemahlathini mhlambe ngiyobuka lokusathunjana, mhlambe ngaba nasenhlahleni nje nami. Hayi ngicakahamba nawe ndoda kithi. Ah, khululeka wena, sala lana kuze simo sibe kahle. Kanti ngicecesha nini ndoda kithi? Ah, khululeka, ngiyacecesha ngikwanyana, ngisafuna ukucecesha le ngcondo yakho. Nje ucabanga Sibiya utawubuya. Phela Sibiya walahlekelwa ngokonke. Fanele kube nje ahambe. Seside lesikhathi Sibiya ahambile. Manje awusho utamtshela uthini na mfombatana wakwakhe? Intombatane le yaseyikhulile. Ngitawuzama ukuthi ngikhulume naye. Mfane bamvu, ukhula unganababe. Hey, Elungile. Phela ngimi lengabangela ukuthi umndeni wakaSibiya uzuke nje. Nginesandla. Sibiya mhlazana yoyitfola le ndzaba le ngilofile mina. Asucale. Asucale nje uthi ukuthi uyikhuluma le ndzaba leyo itakufaka enkingeni. Vele ngeke ngizimcele ngiyikhulume le. Ngiyohlala ngayo. Le ngiyongena nayo egodzini. Kepha wena uyathemba ukuthi Sibiya utawubuya? Angina ngide lithemba ngithi Sibiya utawubuya. Kepha funa singalahlekelwa lithemba. Asithembe ukuthi utawubuya. Angiboni sitawubona ngayo. Kepha Nakatawubuya. singalahli ithemba. Utawubuya Sibiya. Sitawubona ngayo. Ey mfanami, bakwakho nje indzaba lethe, bakwakho ngeke abuye. Indaba kwenzakaleni? Indzaba lethe kakhulu mfanami, ngendlela yokuthi angeke wena ukhone kuyivisisa, kufuna wena uthembe mina. Themba mina konke lengikutshela kona. Ngithi kuwe Sibiya ngeke abuye, ungamlaleli lomnye umuntu. Ngiyakuzwa. Ene lenye imvo lento okutshela yona Siphokazi, uthi nje babwakho useswatini mfanami. Ufuna ucale nyalo ulungiselele tonke tonke nje tindlela yokuba ngumfati. Futhi awusasingiyo indlovukati nje, sewuyindlovukati yesive sonke. Nkosana. Ah. Fundzela kutingela Nkosana. Yebo Nkosana. Nkosana. Nje uma ngingangena kwemncintiswano nje osemanje. Angeke ngibuye nawo nje. Ngaba ungabuya nawo. Ngiphosa ngayo. Buka nje. Ngihle ngiphosa ngalo nje. Siswati. Phela kufike seswavukane lekami namhla ekuseni. Ufuna loyo. Uthi ufuna Sibiya. Ufuna kwati kabanti ngemuntfu lobulele Vukani. Semanje ucabanga ukuthi ngisibiye la kabulala eVukani? Yebo, ucabanga njalo. Lo mfana uyahlanya loya. Futhi nje ngiyafisa ukuthi Sibiya sheshe abuye ngoba sekuningi lokumoshakalako la esigodini la. Kunomntwana la lakacabanga ukuthi umntwana Sibiya akafuni kwenta lutho. Ngimthume namhla ekuseni ngimthume ukuthi angibokhe amande emfuleni. Utshela ukuthi uyagula. Mnikete isikhathi. Mhlawumbe nje usafuna ukukujwayela kancane. Futhi sisakhuluma lokho. Lo ucabanga ukuthi yena nakunguSibiya lakabulala eVukani utawentani yena? Ngimtshelile ukuthi Sibiya utawubuya futhi Sibiya nje ubuya neshintsho elikhulu kabi esigodini. Akabuye Sibiya. Ngoba wakho kuphela. Uyobuka mina. Ngeke usangibele nyana. Nawe nawe uyekele le ndzaba yakho kumbe ubungishaya ngetimbama. Nawe uyekele kuhambisa uma wonke la mantombazane ala esigodini ube wami kuphela sicobolo wami. Sibiya utamthanda nje. Uma ukuthi Sibiya bekamthanda ngempela dzadzewenu, funa nawe akuthathe. Futhi awusasingiyo indlovukati nje, sewuyindlovukati yesive sonke. Hawu, hawu, uhleli la. Khosa umlilo. Lalela, ngimi ngedwa lwakhe ukuthi ula, uyangiva ukuthi ngithini. Angifuni ukuthi la sigodini bakwati ukuthi unami la. Futhi angifuni bakwati ukuthi wena mfana vukani. Angithi Themba ufile. Ntombazane, dlalela ekutheni. Angiva ukuthi ngithini. Angifuni sotithole sotiphose kulomfana sibili. Uyangiva? Ngithemba ungivile. Angifuni inkinga ke mina. Bengingakwazi ukuthi uthi unemntwana lofana nawe. Uyahlanya wena la ufunani lebaleni? Akusuye lesibili manje. Lo bengikubonile.